NgokaMatewu 24, ukuchithwa kweJerusalema nokufika kweNdodana yoMuntu. Kuthe uJesu ephuma ethempelini emuka, kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. Waphendula wathi kubo, "Anikaboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyi kushiywa lapha itshe phezu kwetshe elingayi kudilizelwa phansi." Esahlezi entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, "Sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini, nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba yini na?" UJesu waphendula wathi kubo, "Qaphelani ningadukiswa muntu, ngokuba kuya kuza abaningi ngegama lami, bathi, 'Mina nginguKristu,' badukise abaningi. Niyakuzwa izimpi namahemuhemu ezimpi. Bhekani ningethuki, ngokuba kumele ukuba kwenzeke, kepha ukuphela koba kungakafiki. Ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukela umbuso, kube khona indlala nokuzamazama komhlaba izindawo ngezindawo. Kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. Lapho-ke bayakunikhaphela osizini, banibulale, niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami. Khona-ke abaningi bayakukhubeka, bakhaphelane, bazondane. Kuyakuvela abaprofethi bamanga abaningi, badukisa abaningi. Ngenxa yokwanda kobubi kuyakuphola uthando kwabaningi. Kodwa okhuthazela kuze kube sekupheleni nguye oyakusindiswa. Leli vangeli lombuso liyakushunyayela ezweni lonke, kube ubufakazi ezizweni zonke, anduba kufika ukuphela. Ngakho-ke, nxa nibona amanyala encithakala ashiwo uDaniyeli umprofethi eme endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni. Ophezu kwendlu angehli ukuyothatha okusendlini yakhe, osensimini angabuyeli emuva ukuyothatha ingubo yakhe. Kepha maye kwabakhuleleyo nabancelisayo ngalezo zinsuku. Khulekelani ukuba ukubaleka kwenu kungabi sebusika nangeSabatha, ngokuba lapho kuya kuba khona usizi olukhulu olungazange lube khona kwasekuqaleni kwezwe kuze kube manje, nolungasayi kuba khona. Uma lezo nsuku zingafinyezwanga, bekungayi kusindiswa muntu. Kepha ngenxa yabakhethiweyo lezo nsuku ziyakufinyezwa. Khona uma umuntu ethi kini, 'Bhekani, nangu uKristu,' noma 'Nanguya,' ningakholwa. Ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofethi bamanga, beveza izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso, kuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. Bhekani, senginitshelile ngaphambili. Ngakho-ke, uma bethi kini, 'Bhekani, usehlane,' ningaphumi, noma bethi, 'Bhekani, usendlini,' ningakholwa. Ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga, lubonakale kuze kube sentshonalanga, kuyakuba njalo ukufika kweNdodana yoMuntu. Nomaphi lapho kukhona isidumbu, kulapho amanqe ayakubuthana khona. Kepha masinyane emva kosizi lwalezo zinsuku, ilanga liyakufiphazwa, nenyanga ayikukhanya, nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini, namandla ezulu ayakuzanyazanyiswa. Khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso seNdodana yoMuntu, bese zikhala izizwe zonke zomhlaba, zibona iNdodana yoMuntu ize emafini ezulwini, inamandla nenkazimulo enkulu. Iyakuthuma izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo, ziqoqa abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine, kusukela emkhawulweni omunye kuze kube komunye. Fundani umfanekiso womkhiwane. Nxa igatsha lawo selithamba lihluma amaqabunga, niyazi ukuthi ihlobo seliseduze. Kanjalo nani, nxa nibona konke lokhu, yazini ukuthi iseduze ngasemnyango. Ngiqinisile ngithi kini, lesi sizukulwana asiyikudlula kungakenzeki konke lokhu. Kuyakudlula izulu nomhlaba, kepha amazwi ami awasoze adlula. Kepha lolo suku nalelo hora akakho wazi lutho ngalo, nezingelosi zasezulwini, naNdodana,
ngubaba kuphela. Ngokuba njengasemhleni kaNowa kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Ngokuba njengasezinsukwini lezo ezandulela uzamcolo, babedla, bephuza, beganwa, bendiswa, kwaze kwafika usuku uNowa angena ngalo emkhunjini. Abazanga kwaze kwafika uzamcolo wabakhukhula bonke. Kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Khona-ke kuyakuba khona ababili ensimini, omunye athathwe, omunye ashiywe. Ababili babo besila etsheni, omunye athathwe, omunye ashiywe. Ngakho-ke lindani, ngokuba anazi ukuthi inkosi yenu iyakufika ngaluphi usuku. Kepha nokwazi lokhu ukuthi uma umninindlu ubewazi umlindo isele liyakufika ngawo, ubeyakulinda angavumi ukuba indlu yakhe ifohlwe. Ngalokho nani hlalani nilungele, ngokuba indodana yomuntu iyakufika ngesikhathi eningasicabangiyo. Pho ngubani oyinceke ethembekileyo neqondayo inkosi yayo eyimisile phezu kwabendlu yayo ukuba ibanikeze ukudla ngesikhathi sakho na? Ibusisiwe leyo nceke okuya kuthi kufike inkosi yayo iyifumane yenze njalo. Ngiqinisile ngithi kini iyakumiswa phezu kwakho konke enakho. Kodwa uma leyo nceke embi ithe enhliziyweni yayo, inkosi yami ilibele, iqala ukushaya nezinceke kanye nazo, idle iphuze nezidakwa. Inkosi yaleyo nceke iyakufika ngosuku engayibhekile ngalo nangehora engalaziyo. Iyinqamule kabili, iyimisele isabelo sayo kanye nabazenzisi. Kuyakuba khona lapho ukukhala nokugedla amazinyo.